Uma sikhuluma ke Mama Lady D ngokuthikamezeka kwengqondo, akuwona wonke umuntu ozombona ekhala umbona breaker down okuwukuthi unenkinga. So kuba nomuntu nje oba nenkinga yesisu njengoba usho nje, kanti lo muntu ukhona ngaphakathi khona ukuhlukumezeka okukhona ngaphakathi kuyena. Alright? But ezinye zezinto ezizokwenza ukuthi manje wena ugcina sukuba lula manje ukuthi ingqondo yakho ithikameziseke. Alright? Sikhulumile kakhulu ngesonto edlule ngokulala nokungalali. Kunale stage lapha ekulaleni Mama Lady D sithi REM sleep, lapho umzimba wakho uyastore uyafayila ukuthi bengizizwa kanjani emini ngihlukumezekile, ngihlekile, ngikhalile, ngenze njani, mase umzimba uyapholisa. Kwenze kulele lokho Mama Lady D. Uyayipholisa leyo nto kuze imizwa yakho yehle, kodwa kakhulu wenza uyifile leyo nto ukuthi manje le nto engasakuhlukumezi, ngiyoyifayila manje ngoyibeka ukuthi uyikhumbule kodwa ingasakukhalisi manje leyo nto. Alright? So if kuukuthi wena awulali kahle, enye izinto lezo ezokwenza ukuthi ayibanga khona esasikhathi sokuthi klineke nama memories akho nento ezenzekile emini ngayizolo. So uzovuka ngakusasa wena unexhala, uzizwe unelukuluku, kanti awulalanga ebusuku, ingqondo yakho ayisitholanga lesasikhathi ukuthi ikwazi ukuthi iyofayila, ikwazi ukuthi izinto udlule kuzona ukuthi izikline izisuse. Then ngakusasa suvuka uneconsi njena wena, uvuka ngakusasa ukhathele, uvuka ngakusasa uyakhathala even nomzimba wakho, kanti awuzange uzulale kahle. Alright? Now enye yezinto futhi ezo affecta ukuthi ingqondo yakho ibe nokuthikamezeseka ukudla, ukuthi udlani Mama Lady D. Khumbula ukuthi ingqondo iyodwa iyadla nje on its own. In fact uthi udlile 20% energy esemzimbeni wakho iya kwingqondo ukuthi ayisupply ingqondo ukuthi ayikwazi ukwenza yonke lemgilingwane ingqondo eyenzayo. Alright? Now kubalekile ukuthi futhi kakhulukazi ngofuthi masikhuluma ngezingane njengoba sibezoqala ukubhala ama exams ukuthi abadle ukudla okuno B12, okuno magnesium, omega 3. Ngizokutshela ukuthi kudla kuni lokho Mama Lady D. Ama dairy, iqanda, inyama ebovu kodwa yenkomo edle utshani. Okay? Ngoba kunomehluko inkomo edle utshani nenkomo le engadlanga utshani. Alright? Ngoba inkomo edle utshani, inkomo yasemakhaya nje i-healthy kakhulu, ino B12 omkhulu, i-right. But le engazange izikudla utshani ayikho healthy. Idle imjovo. Okay? Utshani ubala neluseni. Angiphine? Ubala neluseni. Khona utshani lotshani lo oba mabhandle. Yeah, utshani nje okusho ukuthi nje inkomo edlele utshani nje ngaphandle or njengasemakhaya, yabona lo nkomo inokuphila kakhulu. Of course uma sikhuluma ngamafutha a right, sikhuluma ngo-avocado, ukwatapheya, sikhuluma ngamakenati, sikhuluma ngo-olive oil, nezinye izinto okufana nobanana. So yabona ukudla okujwayelekile lokho imfino, ukudla ofanele nenze sure ukuthi if uzama ukusiza ingqondo yesenganeni kodwa nakuwena mawuzibona ukuthi kunento ekugcinezelayo, musu ukuthatha izinto ezinoshukela kakhulu ngoba uzogcinezela even mawushukela. Musu ukuthatha i-fast food ngoba zizogcinezela zonke lezo zinto Mama Lady D. Ngobani? Because ukugula konke empilweni Mama Lady D kusuke kuvuvukala okuthize okhona ngaphakathi kwena. So ushukela, fast food, zonke lezo zinto zenza umzimba wakho uvuvukala. So once wanokuvuvukala wena ngaphakathi emzimbeni wakho sunezifo, uzovuvukala ama joints, sunesifo samathambo, uzovuvukala inyama zakho nama cells akho sunomhlume ngoba kuvuvukele. Usifo sashukela inhlobo yesifo sokuvuvukala. Inhliziyo mekuyavuvukala sokugula kwenhliziyo. By the way cancer ngihlale ngisho ukuthi kusuka kwama cells divide ayikhula kakhulu shothi ayavuvukala. So uyabona ukuthi ukuvuvukala noma ingawo kuphi emzimbeni wakho kugcina lokho sokubanga ukuthi ugule. Kanti into uyona enkulu kakhulu ebanga ukuthi umuntu avuvukale umuntu Mama Lady D osuke eba exposed kwi stress kakhulu, ngoba i-stress senzani sakhuluma ngako last week, senza umzimba wakho nenkosi ishayele yabhela ukuthi vuka manje kuze wena ulindele ukuthi khonto ozoyenza, kukodwa lokho kubanga ukuvuvukala ngaphakathi kwena Mama Lady D. Okay? Now enganeni futhi isiphinda kuzona yazi ukuthi nama hormones nokushintsha nje komzimba, like unengane yentombazane mhlawumbe if kuukuthi sesikhathini, yazi ukuthi ingqondo yayo ngeke izisebenze the same njengokuthi ayikho esikhathini. Because khumbula ukuthi if kuukuthi ama hormones ayashintsha, o-estrogen no-progesterone laba bebodwa lokho Mama Lady D bahamba ba-affecte leya hormone engithe serotonin esesiswini.
that is why kuba nanethi sithi PMS ukuthi umuntu mezongena kuma period yabo uba irritable labe moody yashintsha because kukodwa ungena kuma period sokoshintsha leyo chemical ezohamba iyoshintsha umuntu ingqondo yakhe nanokuthi uzizwa kanjani. So that is why if kukuthi ingane yakho iyabhala ama exams and uyazi ukuthi isesikhathini uyambona ukuthi neconsane nje iba gentle but also yenza sure ukuthi uyamsupporta nawe ngezinto eziright khona lapha ekhaya, whether intombazane or even umfana or abantu besilisa nabo ama hormones azoba factor futhi engqondweni yabo. Okay, ngoba if ichemical leyesilisa kuwena yehlile lesithi testosterone izokwenza ukuthi ukhathale umuntu wesilisa, awunamdlandla walutho, awufisi lutho, awuhalela lutho, yabo, kanti ngoba le hormone yakho yesilisa yehlile so manje ukhathale emini ukhathale ebusuku. Alright, kukodwa lokho uzozizwa wena ngathi unokuthikaniziseke engqondweni kanti cha yileyo chemical yakho yesilisa nayo it may yehlile ugcina wena uzizwa angathi awuzizwa kahle. Okay,